lisemasababusini arimostectimo lene yamagents estoksini abangasiqedi jo bathi sathi ngaskini arimostectimo uzongithola egasla. Manje ujola no get your boy Zaka for sure. The type of guy ongakazi ujole nayo before. Okay baby girl, mina ngiphila kaso. Angafuna amapizza, ngifuna inyama yenhloko. Vele ngu-get your boy, vele ngidlaka. Vele ngingulu kuyasekase, ngafune kwazi. Sure, baby ungakhohlwa, mina ngikhulele lokishi. Niyenzani ntwana yami? Yeah, niyenzani ntwana yami? Hey, fisek, hey baba. Ngingasayitele wrong lo mbheda wena. Yakwazi ukuyisebenzisa le mbheda. Uqala ukusebenza kuwe sana. Isisingambo sesikhuluma lesiyazwa. Isisingambo sesikhulumayo lesingazi Ubulala nje amaqala. ubulala lentsha amaqala. Hey, wena makancane yenza usekwe. Usana. Ngixolele Khotman. Uqinisile mawuthi ngivuke ngathatha wrong lo mbhede Khotman. Noma songangeka Khotman ngodla ipapa lokugcina nje ekhaya Khotman. Yazi into songenzela yona manje. Uzomtshela nalona mfethu ogcoka lama earrings lawa afana nalawe wakho wena. Wena ngithi ngiyakutshela ukuthi lento yakho lena. Khotman ngifuna ipapa lokugcina Khotman ngiyeke ngihambe. Sokuyili thuba ukuthi uyodla khayikini yezwa. Ungitshele mosoceda kudla. Ungitshele kahle ne. Bani ukuthumile? Angisafuna ukukhuluma Khotman. Bani ukuthumile wena? Ukukhuluma Khotman. Bani ukuthumile? Sokuyenza ukuthi ungakhuluma kakhulu. Thatha iMaradona lana sokugeja ngamabhulethi amaningi kakhulu. Maradona. Waluvumbuka phema mshana phela manje chance chance kwenzeka manje bangibhalisisa chance ngiyabubona bale ngiyamtshela ukuthi sibale ungisho uzwile ukuthi 50 cent ufika wahlabela isitore makahlabela isitore 50 cent awushaya kwenzakalani mina ngithola ingane noyami vele ngivulela phaka uyazi u7 wami lo suthunyisayo banguthunyisa kanje yazi kwenzakalani awuthiyami ngibalanda bosibale ngiyi1 bayi2 angenzeni awuthiyami basifile nengane Masipisa wena ufuqolisa u7 phezulu kwenqolo wena. Ngizama tosane brick man hawu tosane brick man hawu Ngisiza amandla nawe. man ngizongihlanyisa nina ntwana Okay makazi. relax ntwana nami azi kanjani khuluma yabo nje abaqofa intisa kanje ntwana nami angazi senza njani mari plan izoyenzakhela ngibamba nje Kumele bagwinye ibeetroot. Wena phosele wena uhambe phezulu kwelayini wena sana ezo sinto. Bezama ukuzisa amandla nje nge-out nami. Usisa amandla yani wena uzakuqhayisa ngempamulana la kaphathi yazo manje. Yangizwa ngithini wena? Yangizwa ngithini wena? Sofuna ukudala mina. Ya wena. ma out Ngiyakutshela ukuthi uqhayisene abantu basinebona wena ngiyaqhayisa wena. thula sibale thula indoda sibale Yabona into zakho uzenzani manje? Yazibona into zakho uzenzani? ngali manje sifemeli ntwana nami manje ingane Awuthiyami somele sithathele yakho mina kanjani. Asinandela. ayi ntwana siza Mina ngishanga uRambo ongaka lapha endlini. Singawulala. Angasabi yazini ilanga likhona awuthiyami ungabe basangigadile ukuthi ngizovela. Wena manje into yokosela uyenze. Esikhala ziringa ngesababs kodwa siphume esodra amaqala siphatha imali emphakathini bayazonda amagringa ngokwanda bushwaliza ngathi yaboda amavela